ngicela ukwenza i-disclaimer. Le video izokuqhatha nabantu abafuna ukukucontrola, abafuna ukuku-owna. Bese iphinde ikukhulisa ngenkani. Ayincengi. Lalela-ke. Mina ngangafike ngikhuliswe umama ongizalayo. Bese yena afuna ukungi-owna, ukungicontrola, ukuthi ngingayimeli, ngihlezi ngidepende kuyena. Akangi-empowerish. Uyazini? Ngizonika ama-advice abantu abawu-2 kuzoba ngakuwena ukuthi uwela ngakuphi. Kunomuntu ofuna ukukucontrola, ofuna ukuthi udinge yena ngaso sonke isikhathi. Phuma kulowo muntu. Bese kuba nabantu abangafuni ukukhula. Kunomuntu ongafuni ukukhula, ongafuni ukuyimela, afuna ukuhlezi encika imeyili. Wena khula. Uma ungafuni ukukhula, uzokhula ngenkani ngalesi sikhathi. Ubingelele changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Namhlanje kunabantu abanolwazi kodwa umbheka lowo muntu. Yabona umuntu onolwazi ofuna ukuthi uhlezi uncike kuyena ngaso sonke isikhathi, ongafuni ukuthi ube independent. Lo muntu loyo akaku-empowerish. Lo muntu loyo uyakucontrola. Yabona umuntu oku-empowerishayo, uzibona ukuthi khona into ayenzile kuwena mangase ungabe ungasamdingi ukuze uzenzele izinto ngokwakho, ube independently. Kunabantu abakuma relationships nabantu abathile. Kodwa labo bantu bafuna ukuthi hlezi dinga yena ngaso sonke isikhathi. Akafuni ukuthi ube independent, uyimele. Mawuthi ngiyaphuma no ngisayo negotiate ama business plan, no ngisaya kuma business seminar, no uyapi ngoba mina ngiyakwenzela zonke izinto nje. Umbheke umuntu wakho ulwazi akunika lona kumele kube ulwazi lokuliberatayo la elizokwenza ukuthi uphile ngishe ngekho yena eduze kwakho. Angabi nefear yokuthi wena muke wazi lo lwazi lolu uzobaleka. Uyabona mina izinto engihlezi ngiyikhuluma nani la, umuntu wami engithandana naye ngiyamtshela zona, ngifuna abe independent. Kukuyena ukuthi wenzani ngalo independence yakhe. Umuntu omhloniphayo nobona ukuthi ungaphezulu kwakho, noma umbona ukuthi u-advanced ngandlela athile, materially, educationally, spiritually and what's not, religiously, uma kukuthi uyamhlonipha, uyambona ukuthi unolwazi and uyancela, kodwa umlalela la ukuthi lo muntu uhlezi ufuna ukuthi wena udinge yena ngaso sonke isikhathi. Khona izinto afuna ukuthi uhlezi udinga yena, umlalela lo muntu. Bakhona abantu abakhulumayo la engeke ngibeze ukuthi lo muntu lo uyabaliberate abantu, ukuthi abantu amandla onke akubona. They don't need us. They don't need anyone. They don't need the pastor. They don't need the church. They don't need anyone. They don't need literally anyone. You just need yourself. Umbheke umuntu ukuthi uyakuliberate yini. Ngisho ekukhulumeni kunothisha abathi mabekhuluma bengabaliberate abantu abakhuluma nabo, kodwa ewuthisha. Uyabona le system esiphila kuyona, kunezinto okumele uyitshele umuntu omfundisayo ukuthi angadependeli ku1, 2 and 3. La asidingi ukukhulisa abantu abazohlezi becela itiye. Asidingi ukukhulisa abantu abazohlezi bedepende ebantwini abathile. Liberate abantu ukuthi bazimele. Hayi ukuthi abantu bahlezi bebezigqila zabamhlophe ama-capitalist. Njalo uma ukhuluma nomuntu umtshela ngomsebenzi kuphela, awumtsheli nge-independence, ye-ownership. One size fits all. Bothisha nenifundisayo ingane, tshelana ingane into eqondile. Kumele sihlezi sidependa kuma-capitalist ukuze siphile. Liberateana abantu ukuthi at some point in time you need to use your talent and ownership. Ownership is very important. Akumele sihlezi sidependile indaba. Bafuna sihlezi sidepende kule misebenzi yabo. Sivuke ngisho singasafuni besikhame kanje. Sihlezi sidepende kule misebenzi yabo. Thina sinama talente asenza sibe independent, isineziphiwo.
ezisenza sibe independent, kodwa benza sure ukuthi bagqilaza to the extent ukuthi awuboni leyo nto, awuboni leso spear, awunasikhathi nje sokusearcha ngepurpose, awunasikhathi sokusearcha ngalutho, awuzibheki with, awuboni lutho ngaphandle ukuthi wena vuka ubuye ukhathele, vuka ubuye ukhathele. Nikezwe imali encane ezokwenza ukuthi uphile from hand to mouth ukuze wena uqhubeke uvuke. Wena unikelwe ukuthi uphile udepende kusebenzi. Ayona into umsebenzi ukuthi uhlezi udepende kuyona. Yeso, njengamanje into ngiyithatha ngiyibeka kuphi esigabeni somsebenzi nale system esikuyona. Ngiyithathe lento ngayifaka kwi relationship. Yeso. Ngisangayikhiphe lento ngiyifake kwi religion abafundisi benu. Bafuna ukuthi nihlezi ngidepende kubona izinto abanitshela zona. Abafuni ukunitshela ukuthi nina you are God. Khona abantu abathandaza abaphathi babo noma abafundisi babo noma abaprofeti babo bathi hawe uNkulunkulu wena, nawe uNkulunkulu ngokwakho. Akakutsheli ngani manje ukuthi ufuna ukuliberate ukuthi wena lezi zinto engizenzayo nawe ungazenza. Mbheke lo muntu akekho right. Into ongakutshela ukuthi unamandla ukwenza izinto azenzayo yena, lo muntu akekho right. Akakuliberate lo muntu. Ngibuye ngize la nabantu abangafuni ukukhula. Nabantu abangafuni ukukhula. Yabona abazali, abanye abazali bavele bathatha ibele balifaka inhlaba ngoba babebona ukuthi lo ulokho elincelile lelibele udepende kulona manje. Lo muntu kumele ahamba ayodla ukudla okuqinile manje. Bamdonsa bathi bamshayisa amayeda babuye bamdedela. Abuye atakazeke phansi abambelele kanje ngoba bafuna ukuthi ngeke phela. Ngeke ngihlezi enjoyisa wena ulift okukuphatha. Kumele ukuthi ubuye imele. Namhlanje kunezingane engakwazi ukusuka kubazali. Umike yahamba nje ikhali ithi mayibabu. Ikhali ithi mayibabu la ihlala khona yazi ngisho ukwenza fokona. Iuhlupho ngisho kwezinye izingane la ikhona. Ngobani? Ayikazi izifundo kuyimele bihlezi iphethwe kanje njengeqanda. Mhla kuhamba abazali ithi yona iyahlupheka. Yeso. Yawona nje njengo changes nje kanje. Esigabeni engikusona nje manje I don't need anyone to survive. I don't need literally anyone. No family member, no nothing. We can just be together and share that love and unity and what's not. But for me to survive, I can survive anywhere in this world. Because I know ukuthi ayikho into ekumuntu yami, yonke into yimi. Phathele ngiziphathele. I don't need anyone. Akekho umuntu emele ngimuworship ngisho idlozi lokubiza ngokuthi wena amathonga or whatever it is. I don't need to worship anything to give me powers. My powers are within me. Kwamele ngikhule, ngakhula kanzima. Ngoba indlela engakhula ngayo ayikho ayibanga bikho mnandi. Lezi zinto engizazi angizazanga kumnandi. Kwamele ukuthi ibele lifakwe inhlaba kwababa. Ngaze ngabona ukuthi yazini I don't need this bele anymore to survive. I need to stand on my own. Mbheke kumuntu ngishathi uthandana naye. Ngiyabuye ngilethe la ku relationship futhi lento mbheke. Khona umuntu othi uthandana naye umtshela ukuthi hayibo ngicela ukuthi ube independent. Ngicela ukuthi wenze kanje abone sengazi ukuthi wena awumthandi kahle. Ma ukukhula kanzima, ukukhula kabuhlungu. Kwesinye isikhathi kumele nguyeke. Kwesinye isikhathi ngithi mizisolvele izinto. Mina ngoba irescue yakho mangabe into isixaka. Ake nguyeke nje. Njalo wathi inkente wena udinga mina. Njalo wathi inkente wena udinga mina. Kwesinye isikhathi kumele ngibe nguyeke uyisolvele izinto. Not unless singaphi kwamandla akhe. Nakhona ngazi ukuthi iba kanjani ngaphi kwamandla. Because you know that when you are dependent. Yabo? Ngila angibe last resort. Hayi ukuthi kancane kancane nje. Yabo? Zimele kunabantu abangafuni ukukhula. Ukhula kanzima ngoba uyosufa lo muntu othembele kuyona ngelinye ilanga. Ayizwa lo nto. Emsebenzini umuntu ufuna ukumkhulisa hayibo apply lo this ukwi comfort zone. Kunabantu kwi comfort zone engikwazi uphuma kabuhlungu kwi comfort zone mawuhlezi wena ungafuni ukukhula. Ukukhula nganza kwethu akukho lula, akukho mnandi, but it's worth it. Ombheke umuntu ofuna ukuthi ukhule. Ungasho ukuthi uyakuzonda ube isidididi. Ombheka futhi umuntu ofuna ukuthi uthembele kuye ngisho kungasafanele. Wrong lo muntu.
change is Akasha.